Yanibingelela iDAS kaMdali. Lokho engikwenza la ngikwenze ngilalela u-Egnima emva kokuba sengikhathele ukuthi sonke isikhathi ugxeka amadlozi wethu. Akakazi ukubona noma esenkingeni ukuthi amadlozi aba senkingeni kwelama phansi. And usitshela manje ukuthi sizophupha yena. Ngakho-ke yingakho ngizofaka nesithombe lapha u-Egnima ekhuluma lezi zinto bengimlalela ngistophe ngimphendule direct like umuntu ekhuluma nomuntu. Anyway, nakho zizweneni bantaka baba. Sengifaka wona manje. Oh, okay. Nakho okay. Utumi omunye ugogo Sikhotheni omunye no-Enigma naye uthi unegama lakhe likasenonina but u-Enigma omunye. What's the difference? Yini mehluko? Ngoba naye akakhulumi ngegama lakhe kodwa uthi kubhalwe phansi igama la gogo Sikhotheni paraphalanga uTufu wayafata uTumi engawufight ugogo Sikhotheni. Bonke abantu bayizindaba zikaMdali. uNkulunkulu wakho nabantu bakhe nama-Israyeli wakhe akhethiweyo, we don't care a damn ngaye. We care ngezindaba zikaMdali zonke. Ushonile ukuthi laba bathwala inwele zamandiya abazalwane, amandiya agulayo nahlanyayo nanikela ngey'nwele zawo kuNkulunkulu awasusa iy'nwele zamandiya human hair. Ungazi lutho, you don't know ukuthi ama-dread it's a hairstyle. Iy'nwele ziyindalo ngokukaMdali, it's a hairstyle. Ignorance. Are you sure ukuthi uJesu wafa esiphambanweni? Research uzobona la ummanga ukuthi akho umuntu lo wafa esiphambanweni. Zange nje wafa esiphambanweni. Mbuza futhi naye ukhuluma naye uthi uthoka agumede azange afa esiphambanweni. I-ignorance yonke le wakwabona kukhona i-spiritual husband ngoba umuntu uyaloywa abaloyayo bamloye ngesipoko silale naye. This is pure ignorance. Kwafanele kuqalwe ngoMaria lowo moya uthi ungcwele walala unina wazala uJesu kwakuyidimoni manje. Umdala angeke nje uzuthi uzalisa abantu. Idimoni elikhulu yileli ababhala ngalo bathi lakhulelisa uMaria. Akazi uJesu uNkulunkulu, akekho nje umuntu owakaNkulunkulu. Oh, sorry. BanguNkulunkulu kuba basuka. Ana Egnima, mfowethu Egnima. Lithini iBhayibheli ngomuntu oshaywe iziboko? Yini iziboko? Lifika kanjani kumuntu? There's a lot of ignorance kulo muntu enudukisa abantu abaningi. Ubani omkhulu uJesu noJehova? Ithini imithetho kaJehova ngalokho? You know nothing. uJesu uthi yena mncane kunoyise, but wena singathi uJesu mkhulu kunoyise. This is upside down. From Matthew 24 wathi uzobuya isaphila yonke leyo generation okwaba ngamanga wazi wathi uphapha akazi noma uJesu wayidakiwe imesho lokho. So we don't know. Naba abathi uJesu uthe ukuthi suke kwezenjani ngapha. uJesu wathi uneza uPeter ukuthi amakhele ibandla egameni lakhe. Abazalwane nje basilo nje ibandla laholwa uPeter, uSimon Petro waba uPapa wokuqala wama-Roman Catholic. So niyayiphika niyayivuma. Ngo-70 apostles bona-ke bahleli phi labanye bathuma 2 by 2 abawu-70 bakuphi bona? Wathakazelanga
ezinye izizwe uzele izindlu zaka-Israyeli izimvu zaka-Israyeli angeke athathe isinkwa sabantwana ba-Israyeli asinikeze izintsha. Uyaphinde achaza ku-10 Matthew ukuthi angayiwa ngemizi yabanye abantu kodwa akuyiwe ngemizi yama-Israyeli kuyaliwa ngamaSiriya. Then amaRoma sayamtwist seqhamuka uPawulu impostoli wabezizwe. Then usebeka into direct opposite neyashiwo uJesuwini. So yonke lento iyasodisa. AmaNdiya esakhula nawo le ngo-1960 ayemnyama umfundisi wawo kunguMaharaj. Amanga nje ukuthi amaNdiya la amhlophe amanga nje amaningi amaNdiya amnyama. Ungabuza wona amaNdiya especially bababuza ukuthi ama-Dalits even naphesheya. You are lying with me. Azamandiyenza okunye okungcono ahamba ngisho elokishini apha abantu something abazalwane fanele kunikwe bona abanika abampofu bongena ezulwini ngaloko ukuthi babe ogombela kwesabo bazenze rich ngabampofu na lento upside down fanele bhala incwadi entsha upside down nje lento akakho ngayiboni lento yeni ukuthi niyafonja anikwazi ukukhulekela abantu abagulayo basinde anipha abampofu izinto nihlazo nje ngeCovid besivalule nani ezindlini ugogo wami wayeSayoni nge-smallpox baphila bonke ayebakhulekela kwaze kwezwa nabelungu bona ababhali bamabhayibheli nina niyampempeza nje kuphela uJesu uthe ake nikhulekela abantu sibona ngempela ukuthi nihamba noJesu kusho mina ngithi niceleni nikhulekela abantu nihambe nezibhedlela sibona kubona impuputho kusukuma ishosha kuphila inhlanya isikhathele lokupepereza wenu ongenamsebenzi walutho phela nokuqola abantu nina abazalwane nithi nisindisiwe senisindise ngani ngokuthi abantu bazonikeza imali ukukruga nje lokho nokusha impumputhweni lokho hayi kubantu abakwazi ukubona ukuthi yazi you're right at the bottom into ezokhuleka now ekunimsitshela ukuthi ukhulekela abantu baphile at least ngcono ulo mntwana lo uTumi ukhona imisebenzi ayikhombayo asiza ngayo abantu wena lo umpempeza nje lapha nabangani bakho lo nimpempeza nje lapha vezana amaqiniso mase kufanele iqiniso neqiniso lodwa bekamdala nifumene yini umusi ukuthi kuphila abantu abadala uJesu akanitshela ukukhulekelana abantu baphile ibapha baphila ngani namanga bazalwa nendini I'm sorry for to ignore maybe phamba kulimi lakho base hidis abekhe ezulwini izipoko ezixoxa ehidis lokho confirmation ukuthi akekho lele kungamadlozi you don't understand even incwadi oyifundayo wayengcono kabi uyohosho kunawe ngoba uyasho ukuthi angutshele ngishive isiki manje Matthew chapter 11 verse 14 uthi yena ungu-Eliya bezofika yazi wayengcono kabi ngoba uyawazi amadlozi akhe even kuMatthew chapter 14 uyawazi amadlozi akhe lokho kwakho uhluleka ukubona ogogo bakho nobaba bakho nomkhulu bakho hayi awuphinde futhi uyokhuluma kahle naye uJesu wakho hayi ifake Jesu leyakho amanga ngoyohosho kade sikasesizwe ngisho noPawula wathi undizele emafini ahlane oyohosho baningaba abantu bakhuluma noyohosho besho bengazi lutho ngaye that's the only 2 years esebuyele eJerusalem anazi ngo-18 years eseKishme lamanga ngoqala umsunguli wawo uPawula azanga azamukele emafini namaKristu so nihamba nje emkhondweni wamanga kaPaul uPaul was a Roman hearing kusho ukuthi wayelalela nje okushiwo amaRoma manje ke ngiyabona ukuthi ugulisa abantu abaningi ngalamanga wafa lo mqambi manga asala manga akhe shunqa yomhlaba
ngisho noPawule umqambi ma kodwa ukuze kuthiwa wakhulela umuntu efile wavuka. Hey nina niwesike nalo mqambi ngumkhulu uPawule. Ake nikhulekele abantu niye kumpempeza sibone umoya wenu ongcwele. Impepeza too much wabazalwane. Impepeza too much bese nigijima niye enyangeni niye kubathandaza ebusuku. Nimpepeza too much ayikho into ebonakalayo nebambekayo eniyenzayo. Ngaphandle kwayo abagijima bothwala bese bebabuya abantu banomoya ongcwele behambe wisa abantu labethi fire. Wawambona kwenu yohosho ekhulekela abantu ethi fire. Kohlakala yonke lento yini. So isikhathi sokuthi phele manje. Ubosi mfowethu Ekdiba wafundisa ubani wakhe isigqabo isimonyo esibizwa ngamafutha angcwele kwamonywa ngaso. Ubani wamfundisa? uJehova. Emqondweni wakho ucabanga ngathi uJehova wayeyidlozi noma wayengumdali ngisaphila. Akekho wazi umdali, akekho wabona umdali. Nalelo izulu lisengqondweni zabantu nje okusho kwayohosho nesihogo into esengqondweni nje zabantu abazakhela yona. Engakakhuluma uZarathustra ngeDay of Judgment, ikuphi la kukhulunywa ngezulu ngayindlela. Futhi uma ufunda kuJobe chapter 1 uzothola ukuthi kanti mangakho amadodana kaNkulunkulu. Ola ngaze ngize kuthiwa amadodakazi, onengazi uMahomet ethi esihogweni naye ikhuluma njengawo kugcwele abesifazane. Kahle hle ukhuluma ngaliphi izulu wena? AmaRoma akhuluma ngamazulu amathathu. AmaMuslim akhuluma ngamazulu awu7. uHanokh ukhuluma ngamazulu awu10. Nakusho fact kusho tonke amazulu awu20. Usho liphi izulu out of these 20 heavens? Ufunda incwadi ongayi-understand mfowethu. Ungayi-understand. Enamanga ngisho ngamazulu. Lawo mazulu awu20. Wena-ke usho liphi lokuqala? Between 1 and 20 ukhuluma ngaliphi? Ya, ngiyakuzwa. Wathi uJesu sesiphambanweni wathi wesoda seyikhohlakala ayebethelwe kanje nazo ukuthi nalo esiphambanweni sakhe. Wathi namhlanje wena sobe sesinawe eparadise. Waye paradise yini noma wehlela phansi elimbo wayethuneni lakhe. After 3 days kwakhane bethi uvukile ethuneni lakhe. So it was a damn lie ukuthi ngalobo busuku bazobe be together eparadise. Just go to your Bible and recheck it. Ubone ukuthi ngempela into abayibhale lapha iyo yini. After that wabonakala kubantu aba more than 500 esela until kwaze kuthiwa nge-Ascension Day unyuko. Wayesenini eparadise nesoda salezo gebenga ebethelwe nazo. There's something wrong with the whole book oyifundayo. Ingakho kufanele ubhale incwadi entsha. Le nto le ithatha ijijelelwe. Ayishisa kodwa ngeke ngithi abashisa. Akufuni ukuthi uhulumeni aphinde manje so influence abantu ukuthi bashisa. Naphesheya abaningi bashisa. No Martin Luther ashisa. Naye lakhe sokushisa futhi. Usukhuluma kangaka ngeRichmond eshayo. Yayisivuke nini ingakafiki i-Day of Judgment. Yonke into yakho is upside down. Ngoba kuthiwa abaleli bovuka ngosuku lamacilongo. Alikakhali usuku lamacilongo. Usubona abantu ehogweni na yonke lento. That's a damn lie. Ukuliphi izulu kulamazulu awu20. Yobukuphi kulelo zulu. Kusho ukuthi wena umufa then kuyobe sekufike i-Day of Judgment sekufe bonke abantu sekusuku lokuthi bavuke kwelabo phansi. Kusengamanga kwazo futhi. Singamphupha kanjani uEknima ngoba uthi amadlozi awekho thina siphupha amadlozi wethu. Asikwazi ukuphuphana nawe Eknima. Uyobuyini mawuphusha. Yebo ngaseli idlozi. Zizwe ukuthi uthini. Wena ngokwakho zizwe into ephushwa amadlozi. Wena uthi amadlozi awekho uyobe uphushwa unhloboni uyini. Abanye babeshunyaka ne-date la kuthiwa uzobhubha umhlaba khona. How many times uthi kusele 3 minutes? I-3 minutes kuwe iyini? Ngempela what is 3 minutes? Because time frame yenziwa abantu. I-3 minutes in your mind we calculate kanjani
There is no 3 minutes okhuluma ngayo la. Dala yadlula 3 minutes. Uloku 3 minutes. Sandlule days, weeks and months. Ukhuluma ngo 3 minutes. Hayi, ayikho lento yakho. Awuphinde uyicheck wena. Uyinoka amakhwapha. Awuphinde ungene leyo ncwadi yakho uyifunde iBhayibheli ngoba ngathi awulifunda kahle kwayona. iBhayibheli angithi kusho yona lithi uJesu wayephuwa kodwa wafela ukuthi abantu babe rich ngaye. Something wrong. Misunderstanding or misinformed. Makuthi khona abaloku bekutshela lezi zinto, you are misinformed. Kodwa mawuyifundile wena uyifunde upside down. Umama lona sisonta naye, she called me. How? Antu uyasonta. Ukusonta kushumbuka phezulu kwethuna. Ngathi awuyazi leyo into. Uyazi uyangazi. Ukhuluma noJesu kangako ukuthi ukusonta awazi ukuthi kushumbuka phezulu kwethuna. Ake ngithathe nganako. Khona manje wazi kahle esikoleni ingane efaka i-uniform. Lokho kusiza kakhulu ungabonakali le ngane iphuwa noma le rich. Ungitshela amasonto afakwa ingubo ezifananayo awafuneki ngoba fanele funeka labo kudlama benu babazalwana ophuwa abonakala orish abonakala. Something wrong now. Completely incorrect. Ngoba uqala lokho kwenza standard level ibe the same. Thatha school uniform and ask yourself ukuthi asifuneki yini. Phela kubazalwane bangathi ezikolweni akujike manje ingane igqoke noma yini khona kuzobonakala abampofu nabangampofu. Amasonto amazayoni agqoka imfanenisano awaqhubeke. I like it. Akubonakala ophuwa nonjani. Nina nifuna ukubonakala ophuwa no rich kubazalwane. Mina ngokwami ngeke ngaya kwelinye labazalwane mangifika ngime ngaphandle bangithatha like iphara ngathi ngifuna ukuzogeza imoto zabo. Ngazange ukugeza imoto zabo mina. Nangizobanika incwadi ukuthi sifuna ukubhala incwadi enje ngoba le nto abayifunda inamanga. Yingakho nawe ngokuqonda kangaka mfowethu ekunima no brother uJesu. But mina I salute uYehoshua abambiza Yoshua ongazalwanga ngalo moya spirit samanga owazalwa nje ngokwendlela ngokukamdala njengazo zonke idala sikaMdala. Imfundiso zakhe although amaRoma 8 twistile as only 2 years kune part 18 years angayazi ngayo njengawe nje ngale ncwadi yeBhayibheli lama Protestant. You don't know okuningi ngoYoshua. Yingakho abaningi namhlanje emhlabeni sebecula amaculo ngoYoshua. Check your YouTube uzowathola amaculo apraise Yoshua. Usasele kuJesu ayisala mntaka baba. It's your own choice. Sale mmange nomaRoma nomanga uPaul. It's your own choice. Go ahead. Mfowethu kunokusindisa, I can tell you one thing. Ucolonized engqondweni. Njengabo bonke abazalwana ba-colonized. Yabona i-colonization azange ziphume. Yangena nale ncwadi. Akufuni kahle ukuthi imbhalo kaMartin Luther isuka kwayena. uMartin Luther ngokwakhe wayenza njani kwabanye abantu? Akusikho mdali lokho. Nakancane nje. You are just colonized scramble of Africa. Well, saba damage abantu bakithi. Sasidamage physically. Sasidamage nange economy. Sasidamage ngisho ingqondo. Ngoba angikwazi ukuphuma le colonization njengeinkukhu ezivalelwe hokweni ngoba nazi ukuthi umdali fanele umkhonze nje lezo zindlu zenza amasonto. Go ahead. Mina ke ngamkhonza ngisho ama 10 months. Angibona ungasinda wena. Kunezimamba, kunama wolves, kuneyinhlwathi. That was a proof. Anyway, angiyeke. Kwafika izintsingisi, I don't know noma yazi insingisi. Anyway, angiyeke. I'm lost with concept yakho ngama materials. Sekunama feme elwandle akhanda ama materials. Ayi. Mfowethu ekunima unamanga. Even ngahanjwa ngama submarine kungena olwandle. Ayikho ifeme solwandle ingekabani ekhanda ama materials. La ukhuluma ngayo ukuthi leti designwe elwandle yathunga elwandle. Something wrong now. Recheck yourself.
wemfowethu abantu besagqoka izikhumba babegqoka iziketi ezincane kungakabikho amaphenti namabhuluku angaphansi ama-under trouser. Uma ngathi manikhohlakele nini hlule kuyibamba kumubondaweni besimama bese sohamba ukhuluma yonke into engekho kwakukuphi ngoba sengikhuluma la kwaZulu angazi ngale eSotho bethi awushikelele ntombi bashikelele ingafake phenti ingafake ngisho umamhlongo. Sisho ukuthi wonke lawo maZulu awangenanga ezulwini only wena nalabazalwane bakho. Inganisho nalabo kade ukhuluma ngabo Abraham Lazarus nesiceli babengekho ezulwini babesayidisa only wena nalabazalwane bakho eningeke lilande uPawula nihlangane bese uJesu emafini. Something wrong ngani ake nithi ni-recheck nini ukuthi ngempela lento eniyifundayo nayifundisa niyayizwa yini kwasanina ngokwenu. Ungathi yini angikuzondi ukuthi nawe uhlalela kakhulu izangoma and then kazi ngaba fed up ukuthi why uhlalela abangoma lokusitshela ukuthi idlozi into engekho soshwa amadimoni wena ke nje ubuthi siyokuphupha uyidimoni elikhulu ngoba umuntu ophushwayo idlozi when you're the biggest demon of them all it will be you. Ngcono ngoba ususheshe wakumention ukuthi ya possibly uzoba idimoni elikhulu wena. Manje ke idimoni elikhulu ungacanga ukuthi mina ngizophupha akekho ozophupha nje la emzini wakwaSotobe noyedwa nje odinga ukuphupha idimoni elikhulu uwe phethe lelo bhuku. Be careful, you have to provoke, you will hit back. Bengakunakile ne-ignorance yakho yokungazi ngale mbhalo ngingenandaba nje futhi kodwa ngiyazi ukuthi over and over u-attack izangoma u-attack amadlozi sikubukeleke nje ku-YouTube. Hayi nathi siyakwazi ukufaka ku-YouTube sikuphendule ukuthi unamanga uyoba idimoni elidlula wonke ufuna ukuphushwa kodwa siya singaphupha abazali bethu kodwa la kwaSotobe ngeke uze uphushwe idimoni ekhulu. Not wena kuphela bonke labahambi be-attack amazidlozi bezenze ngcono ngathi bekhuluma noJehova. You don't know anything. uJehova asumdali kade ngintshela ukuthi kukhona Ensof, kukhona uElohim, kukhona Ensof, Elohim, uEl Shaddai, uAdonai. Hambani nibuze wona amaRoma ngokwa uzubuze futhi noPapa waseRoma ukuthi athini lamakhosikazi ahlangana nesipoko sikaMaria ehlathini eItali ngo-17 May wona amaRoma ngokwawo. Why ngoba iBhayibhelini uMartin Luther uthathe from kwi-Vulgate yamaRoma lise umbhedo kwaSalona kwayena uMartin Luther yayazi leyo ndawo wase yayifihla wanibhalela lento le just ukunicolonizer because ningama-puppets wama-colonizers. Ngcono yakhuluma ney'dala zamdala nawe yakhuluma ngqofuna uzobatshela ukuthi babheke ku-YouTube mina ngiyakuphendula-ke wena ngifuna bonke futhi bakuphendule ngala manga wakho namaRoma akuphendule futhi ngoba yiwona awazi ngokubhala eBhayibheli awazi lutho awazi ngisho nezinto kuma-archives ase-Vatican uphethe papa wathiwa ukhuluma nje into ye-Protestant Bible namaRoma ngizowacela kuphendula akutshele ngalamanga wakho nokuthi uMaria wapoko although ngingazi ukuthi wathini lawo makhosikazi nokuthi lawo makhosikazi kwenzakalani kuwo because too many secrets ayekhona koPapa. Uma uthanda uthathe iBhayibheli-ke lama-Ethiopians uthola ukuthi ngalo mbhedo sitshela ngawo kuyahambelana yini uchecke wonke i-Orthodox uchecke leli lakho lifundayo Protestant uchecke i-Catholic uchecke i-Ethiopian Bible bese usho ukuthi iliphi eli-right wemuntu kamdala wesidalwa sikamdala ungamphapheli umdala ungamqhambeli mama uyoba yilesipoko esikhulu osishoyo ukuthi bokuphupha kweyimizi kodwa hayi lapha Sotobe. Mfowethu mangithatha olimini lakho yo Jesus is a failure uthi abonisha abarish nabanjanjanyana wayangatshela ukuthi abonisha igebengu
hamba uwonisha abantu abenza human trafficking. Wayangakutshela ukuthi hamba uwonisha abantu abadayisa umzimba. Uyazini, your Jesus is a failure, a total failure, because awubona abantu ngempela nababulala abantu uyowonisha nawo amaRoma ababhala iBhayibheli. Hamba uwonishe ne-Islam ngoba nayo enslave abantu. Why don't you go and uwonishe bonke labo bantu ukuthi abakwenza nama-religions bawakhela phezu kwamagazi abantu abangenacala, as well as amaKristu. Umwazi kahle nge-First Crusaders and Second Crusaders. And even nasemva kwama-Crusaders, there were still murderers in this world. Nawonke lamathuluzi ababoyesebenzisa bethi bafuna ukuvumisa abantu ukuthi bamukele iChristianity, akungene kuwabona. Yes sis, leya into hayi angazi maKristu ndini hambani nongena ezulwini ndini angazi lesingakho lesi3 lesi2 I don't know no lesi20. It's up to you. Mana-ke mfowethu usizosukelwa uTata Madiba uNelson Rolihlahla Mandela owasikhulula kule colonization oyisupportayo wena usupport i-colonization. uMandela wayezosikhulula ku-colonization. Akunandaba ukuthi well abezemva kakhe benza into wrong. Wena sengikubona kahle uhamba nama-colonizers, inqondo yakho yacolonizeka yaphela. Uyicolonizer wena ngokwakho. Cha uzocolonizer bonke abantu inqondo zabo. You are wrong. Ngeke uziphumelele. You are wrong. Okwesibili wenza nje ukuthi abantu babanyanye abazalwane ngoba namango uqala nithi nisindisiwe nisindisile. Kodwa manje nifaka izibuko amakhosikazi ena tetela ezibhedlela, abanye banama-medical aid, niyayidla imithi yodokotela nina. Anifani nogogo wami wayengakaze ajova, wayengakaze nje agule aphathwe umkhuhlane aye esibhedlela. Nina khona manje niphathwa yiflu, nifune imijovo, niphathwa imiphimbo, niphathwa amehlo, nifake izibuko. Yini into enisindiswe kuyo? Uma nifuna usindiswa ngempela ake nikhulekele la manga wenu kuphela manga wenu. Mhlambe maybe nobe senimove 1 inch towards iqiniso ne-reality. Usaphinda futhi njengoba utshela inkosi uNswazi nge-3 minutes. Le 3 minutes yakho waqala nini lokuthi 3 minutes? Unali washa? Uyalibuka kodwa washa sazi isikhathi. Something wrong ngawo. Awusazi isikhathi. You don't know 3 minutes kuthini. Awucela abanye balabo bazalwane okhuluma nabo lezi zinto ukuthi bakufundise ukuthi u3 minutes into engakanani. Ngoba ngathi awuwazi u3 minutes. But lo 3 minutes. Eyakho kanti 3 minutes iba nini yakhe 3 minutes? Abe namaqiniso. Kuwe ngokwakho ukuthi uyawazi yini ukuthi i3 minutes isikhathi esingakanani. Mhlawumbe ubukele i-boxing ring. Ama-box amayelo njalo after 3 minutes khali bell kube ne-break ahlala phansi. Wena ubuke khona manje le podcast yakho ithathe 55 minutes and 55 seconds. You don't know anything about time, brother. Zicheck wena. Read iBhayibheli lakho properly. Ngokomthetho kaJehova kuthiwa babetholakala bephinga. Kwafana ukuthi babulawe bebabili owesilisa nowesifazane. In your New Testament ngoJesu utholakala wesimame ephinga. It seems like wayephinga yedwa. Wayekuphi owesilisa lapho? Maybe ukukhuluma nabantu bazokwesimame bazokuchazela ukuthi umuntu wesimame ephinga akusuke kwenza njani. Because neBhayibheli lapho lalidinga ukuthi abantu besimame bachazele. Because kwaba nje umuntu wesimame wathiwa lo ubanjwe oqhotsheni ephinga. Wayephinga nani? Nenja, nenkawu, nemfene. Iphi indoda ayiphinga nayo? Something wrong nakule mbhalo yini. Awuyicheke kwasaweni. Mana ngathi usubheda kakhulu ezulwini kukhulunywa isi-Arab. Wena uMuhammad wahamba amazulu awu7. Do you think i-Arabic language iyona engcwele ekhulunywa ezulwini? Awufundi hadith, ufundi Quran,
ufunde zonke iy'ncwadi ehambelana nama-Arab uzobona ukuthi hayi manje ngathi usubheda njengama-Arab. Uzufunde nangoMahomet uthole ukuthi uMahomet wabulawa yini. Hayi yabona manje usuqalile-ke manje usuqala enye-ke manje omunye umbhedo-ke lona manje ezulwini khona isi-Arab. Awuzazi noma uMkrestu noma uyiMuslim awuyifune wena uyini kahle hle uMkrestu uyiMuslim uyini phela wazana nokulwa nezangoma. Hayi suka usitshela amadlozi awekho la uyasibhedela nje wena into oyikhulumayo umbhedo lo khuluma la kusenguye futhi lo khulume ngawo kwenye podcast okutshela 99 ukuthi ifoni yami ithi 06 uphinde ubhale umunye 06 bese ubhala 1920 bese ubhala 13. Angisabi ukukutshela ukuthi unamanga nalabo bozalwana bakho bonke banamanga nifunda incwadi engcolile. You are being colonized. Awuphunga colonization ufana nenkukhu evalelwe ngokweni nabo bonke labo basindiswa babo. Ezolweni sakhuluma isi-Arab ilimi encane lasezulwini zitholeni nina ngokwenu zifuneni nina ukuthi ningama-Muslim noma ningama-Christ. You don't understand ukuthi iQuran ngoyokwayo yathi ama-Muslim awabulala ama-Christu nama-Jude nabo bonke abangakhonzi kwi-Islam. Igama kafir liqhamuka kubo bese kuthiwa thina abantu abanyama singamakhafuli. Awuhambe uyothi upgrade kancane uthi ukhuphula amasokisi kancane ukuthi igama kafir liqhamuka ngoba liqhamuka ku-Islam. It's an Arabic language eliyinhlamba umuntu omnyama. Hayi yaze uyacasula manje uyacasula impela. Hambe uyofunda before ukhulumele ukutshela nalaba oxoxa nabo labo bazalwane bakho lo betshela ukuthi manje thana bese uthi kusho uJesu. Uma uqiniso ngolodwa phela kaMdala hamba ukhuleke ukuthi akusiwe yini amangala akakho abantu oxoxa nabo wena bakufunzelele ukuthi naku. Hayi wesidrasi kaMdala angabe ngisaya lapho. Anyway qhubeka mina ngibeka ugqoke nesithebe kube kuzikhethela. Munqamba manga conscious yakhe sorry abavumi bogogo angisavunyelwa ukuqalisa. Anyway angisoze uqalisa umfowethu siyatshelana ngqo ngoba sifuna ukuthi le ncwadi ibhale incwadi ezintsha le ncwadi inamanga incwadi ze-colonization. Angeke ukuthi obaba kwadliwa izwe labo bacolonizwa ngayo yonke into bafela yaze emajardini ngathi amahhoko ey'nkukhu bese nathi-ke sovuma lokho kwamanje iy'ngqondo zethu sifele emahhokweni ngathi sizinkukhu. Nina abasindiswa fanela qolo okay sorry uyazini awotshale eboshwe lapha ejele ukuthi amanga akho Jesu wafela izono zazo. Umuntu nomuntu udonsa yena isigwebo sakhe noma abu 6 months noma abu 6 years noma abu dilika jele akekho akodonsela uJesu ejele. Amanga nje lento uthi wathatha izono zabantu akayodonsela abasejele bamnida more than us because ibona baku-West trouble kunabantu aba-free abakhululekile abangaphandle. Yini ngokushumela ukuthi nilayijele nje uJesu wathatha izono zenu uhulumeni akandedele nonke abhidlize wonke amajele ngoba labantu izono zabo zathathwa igazi kaJesu bengakazali. They were born sin free. Amanga lento yakho amanga nje fuze kube uyizwile uthezwe likhulunywa isi-Arab manje sekubhalwe ngathi kubhala ama-China okusho ukuthi I don't know. Qhubeka ngulalele. Uyazwa usiyafana noMahomet owathi i-engine uGabriel yathi akafunde engakwazi ukufunda. La ngasikhathi ekhuluma noPawula azange awuvula umlomo. Uba no right wena noPawula ngoba kuPawula wawuvula umlomo uwakawuvula. I don't know. Angazi ngempela mfowethu angazi ngempela kodwa zicheck wena. Ngathi sikhona ngaku-understand Josmaya uthunywe ubani ukuthi ayoshumayela but ubani owathuma ukuthi akubhalwe eBhayibheli
Awazi ama-meeting amakhansela ayenziwa engakanani kuvotwa ukuthi lokhu right lokhu right. Yingakho uthola lana la kukhishwe ezinye incwadi la kukhishwe ezinye incwadi kwa-Martin Luther wale Protestant Bible oyifundayo wayethunywa ubani ukuthi akhiphe iy'ncwadi eziwu-3 kwi-Vulgate. Something fishy. Eqinisweni angisoli wena mfowethu. Sacolonizer sonke kanye nawe. Ngisola abaletha ley'ncwadi ukuthi ley'ncwadi eze-colonization babezenzela iy'qila ukuze kuzothiwa uNkulunkulu umhlophe, uJesu umhlophe. Bese ubona ukuthi okwasezulwini angazi izulu namba bani kungokwabantu abamhlophe. But now yaqala uku-expose amanga ucheck nabanye ukuthi abantu bokuqala emhlabeni babenjani. I'm sorry no Jesu wakho omhlophe. Go on brother. Qhubeka mfowethu. Yazi mfowethu. uJesu wafa amabhuluku engakabi bikho. I don't know ukuthi ngiyela ngapha ebhulukweni ngoba phela uma ufuna ugqoke nje uJesu kwawena ugqoka ibhuluku ushumayelana wena ugqoka ibhuluku ngoba i-evolution ama-design amasha lawo i-material oyigqokile ihlanganaphi nokukhonza umntana unless utshela amadlozi wakho ukuthi no gqoka kanje ngiyaku-understand lokho it's something totally different from le yakho. Ngikubuza ukuthi Jesu wayegqoka amabhuluku kanjani kwakwalifaka lona ibhuluku uyalazi nje akakhona manje unanesikhindi sangaphansi nabesimame banazo iy'khindi zangaphansi mani musulani lokukhuluma izinto engafanele la. Uma wena wahlangana nabantu besimame bengafakile iy'khindi zabo zangaphansi ibhuluku isikhindi phela nephedi uyalibona uzufaka imilenzi emibili ibhuluku into ufaka omunye umlenze ngapha ufake ngapha basuke bangakagqoki amaphendi ngokwe-gospel yakho uzothini bangakagqoki-ke namabhuluku angaphansi noma you mean bangagqoka amabhuluku angaphezulu. Come out man sizwe kahle uyidefine into yakho izwakalale hhayi ibe half and half. Mangikhuluma kahle ngisewumntwana onala mabhuluku abesimama abangaphansi kwakuthiwa umamhlomo mhlawumbe wangakazalwa mhlawumbe awazi buza abadala besimama ogogo bazokutshela. Awuclarify kahle lapha ugogo Sikhotheni ugogo kaTumi uJesu ukhulume nogogo Sikhotheni ugogo kaTumi osendluzi noma ukhulume noTumi ngathi awazi lutho ngamadlozi wena. uNkulunkulu wakho Samuel then wayevumelana ukuthi abhulwe isangoma yena lokutshela ukuthi abangedlozi ungayi kubo abashaywe ngamatshe bagxotshwe bafe igazi labo libe kubo. Uthini ngo-Abraham no-Isaac u-Abraham, Isaac noJacob awuhambe uyofunda uchapter 22. As for you ufunde wonke maybe uzoma-understanda better ngoba uma ngikutshele ivesi uzodideka. Matthew chapter 22 nokuthi ezulwini banjengezingilosi meaning amadlozi ayizingilosi and it's surprising because khona manje uthola ukuthi amadlozi kaJehova kwamadlozi amathathu nje ney'ntandokazi zakho Abraham, Isaac noJacob. Yeah, no wonder engamshiya uJacob u-Abraham angithi wadla kwakhe kuyi-wrestling yakhe match Genesis chapter 32 mfunde wonke uzuzuzwa kahle wahlulwa umuntu wenyama ehlulwa isidalwa sikamdali uNkulunkulu wakho uJehova Sebawothi umdali ka-Israyeli. Hayi man asikwazi ukuba colonize forever. Angiboni ukuthi wayengamshiya kanjani uJakobe ngaphandle uba uJakobe wamhlula. Hawu nina uNkulunkulu okhathalayo abenesalatha uNkulunkulu ohlulwa umuntu uJakobe uNkulunkulu odla kwa-Abrahamu ebukwa abantu ngamehlo atathwe phansi kwesihlahla gezisa izandla uNkulunkulu uMoses anikela ngamakhanda abantu kuye ukuze kuthethelezwe zika-Israyeli uNkulunkulu
Jefta owanikela ke indodana yakhe kuye nanamhlanje amaJuda sakhulakela makufika leso sikhathi ahlale 4 days ezilile ukudla ngoba nako kwanikela ke indodakazi kaJafet ukuze Israyeli anqobe empini. uNkulunkulu onikela ke indodana yakhe yodwa eza ayizele esifubeni sakhe ihlazo namanyala le yingakho ngashisa le Bhayibheli zala thina umdali besenza njani umdali udalile inhlamba lokuthi umdali yazana khona manje uJesu wanikelwa uyise phatha kwamanye amavesi koTimotheo uJesu wayinikelela yena enikele izinto zethu into engekho le 1 + 1 = 0. Awuqonise ulimi lakho mfowethu uthi ugogo umuntu omdala ugogo idlozi likaTume. Yeah, ngiyabona uNkulunkulu wakho ayithanda amadlozi amathathu. Yikho engakhulumanga nedlozi likaTume elugogo Sikhothini. Ukwazi ukukhuluma amadlozi amathathu kuphela, Abraham, Isaac noJacob. Kimina loyo akasumdala akakaze wabe umdala akekho wazi umdala. Hamba ufundini incwadi yabaJuda akekho wazi uEnsof akekho ngikhuluma noEnsof. Angazi lama language uthi akhuluma ezulwini avela. Maybe lezulu lakho nama Muslim angazi lesingakhi ngoba u7 maybe leli nifula yewayini elimnandi elingadakwana. I don't know wena wazi angazi futhi ngaleli eneyitalazi zegolide angazi ukuthi iphi contract lapho yayi melt igolide kanti idrugs zegolide sine drug la ngasezulwini ne drug. Oh shame baba akinqondisi igwegwe zenu futhi ngeke ngizenze stop sizobhala enye incwadi shumelani kakhulu nami ngizobiza abantu kakhulu ngibatshele wonke amaphutha ngisakutshela okuncane lo ncane ngabe ngikhulumela mase ngilivulele ngizokuvuleni nokuthi uJehova wayithanda utshwala ustrong noJesu wayephuza kwasayena utshwala namaKristu uthi uPawula ningabe nisaphuza amanzi wodwa kodwa phuzani newayini yini ungayikhiphi leso Enigma mfowethu awuboni yini ukuthi nimesh noTume wena akusigama lakho Enigma elalo moya ongene kuwe noTumi ugogo Sikhotheni yilo moya wedlozi wangena kuwe asilazi ledlozi elibe likungene wena elinamanga ngomdali nabaphansi nimesh nobabili akusinina kunomoya ongene kini yini idlozi umoya ungazenzi ingcono kwasawena you don't understand lento ethi ngene kuwe you know nothing ngamadlozi nimeshike ngutshele ngakho ngaloku ukuthi gogo Sikhotheni idlozi likaTume lo uthi ku respect kancane biza nje uTume uthi Tume lelo dlozi elingene maybe uzosukhuluma ngendlela ezwakalayo ngoba kwasawena uloku uyivikela losibiza lo moya okungena lelo dlozi lakhe likungenela uEnigma hayi ahle uzodlala ngadani ayazi into ishoyo awuzizwa kasawena ukuthi uthini bengathi uTume lapho uvele esesontweni leZayoni kwakhona abahlabayo ukuthi bamnikelane iplatform iZayoni isindisiwe hamba uyibuze shona emashontweni weZayoni bonke ukhanyana oSt John's obani basindisiwe wena uzama urecruiter fana abazalwane yini abantu bayaphuma kakhulu kubazalwane manje you've got a little bit of problem ngalo then you're trying to push your agenda is a big failure brother phela mfowethu failure agenda mfowethu uJesu akutshela inkosikazi yakhe bayeganiwe phela lo muntu wangeke uze ube umfundisi ngosiko labaJuda ungagananga bayatshela ngengane yakhe eyagcina ibalekisiwe yayofihlwa eFrance ngoba amaRoma efuna ukuyibulala. You don't know anything ngayo. uMaria Magdalena awazi ukuthi unkosikazi kaJesu khona manje kunesonto elikhulu elakhelwa uMaria Magdalena wafunda ama-message kaMaria Magdalena or i-gospel yakhe. There's something wobbling ngawo. Mangithi wobbling is like isonto lenqola noma lemoto osekufa ama-bearing eselihamba litsheka nje gwitshi. Something is wobbling in your understanding ngale colonization. Ungabe usuyitwista usuthi
ngikhonza uMandela. uMandela ngiyamthanda, ngikhonza umdala. Amadlozi wami ngiyawathanda, ngiyawahlonipha njengoMhlolomane noTata uMadiba, kodwa ngikhonza umdali. Mina nabaphansi bakithi siguqa kanye kumdala. Wena-ke nabakini wenza njani? Maybe ibhoke ise-high-dis leso. Uyedwa umdala, akanambanga, akanawabo. Lona isitshela abantwana abangonkulunkulu. Umdala udalile zonke iy'dala zakhe. Ibaphi abantwana bakaSathane na? USathane khona abantu abadala abangabakhe. Yazi niyibeka nje eceleni ngathi ni much better, and yet you're just human beings, just like anybody else. Nizidalwa nje zikamdala, njengazo zonke iy'dala zikamdala. Abekho abadala uSathane. Umdala akanayo imbanga, amanga lawo nima. Abathakathi ababulali iy'dalwa yini bonke bazidalwa zikamdala. Kodwa kuwe nalabazalwane bakho abasindiswa, niyibona kuyina kuphela iy'dalwa zikamdala. Second lento eyenza abantu abamhlophe bayibone bona ngathi ibona kuphela iy'dalwa zikamdala, as well as ama-Muslim nawo ayibona ngathi yona iy'dalwa zikamdala kuphela. You are wrong. Wrong kanye nabo bonke abanele ukubelieve onayo. Angikhathali umuntu ngathi unjani, angikhathali ngama-define uthini, kodwa bonke bayizidalwa zikamdala. Uyedwa umdala, akekho mazi. Ngisho nalowo uNkulunkulu benu abamazi umdala, abakazi bambona. Umsayo inkosi ube phezu kwaba yisamayo kulena kulabaphansi. Lo dumo kuyo likamdala kuphela. Once waqala wathi umdali une-favor. Hayi, awuyi-check uqonda ukuthini, uqonda ukuthi khona ababusisiwe nabaqalekisiwe. Mina ngiyangithi sonke simhlonipheni umdali, ngoba sonke sizidalwa zikamdala. Ngithi umsayo inkosi uphezu kwaba yisabayo. Zesabele njengomzali uthanda ingane emhloniphayo kunengane edelelayo. Kodwa umdala ngithi umzali, ungumdali, sengiyakubekela nje mhlambe ngenze kube easy for you. Ngisho esikoleni othisha abathanda ingane ehloniphayo, abayithandi ngahloniphi. Yingakho ngikhuluma ngenhlonipho. Wena manje usuthi une-favor. Hayi, mkhonza wedwa lo uNkulunkulu wakho one-favor. Angimdingi ngisho naseduze kwami. Kanti yikho ayithumela abanye ukuthi abazobulala abantu abamnyama, wayifeva abantu abamhlophe. Ziguqeleni lo uNkulunkulu wenu, sisoze ngaguqa kuye. Yingakho ngasili ikholo. Ngami ngikhona umbhalo yamangala ngabaphansi nomdala. I've said it over and over again. Umuthi ngisho wodokotela ukhande ngama-bugs nama-roots. Kusewubunyanga, udokotela ubunyanga. Maybe you don't understand ukuthi uyini dokotela yini inyanga. Bonke abelaphi, abanye balapha ngendlela yase-West, abanye balapha nge-traditional way yala. Kodwa bonke bangabelaphi basebenzisa ama-bugs nama-roots. Maybe you don't understand. Ukuthatha umuthi noma yini, noma ispray nje oyiprayer ngaso, noma icolgate okuxubha ngayo, ufunda ama-ingredients lapho ukuthi ukhandwe ngani. Uyeke lokhu ugxeka inyanga ngento ongayazi. Ukuxoxa nama-Rasta uze ngokuqala i-Rastafarian ukuthi wasinda yedwa, hhayi-ke kuyisikebhe, kumkhumbi wezigqila. Angikwazi manje noma usuyi-Rasta yini. Khona manje ukhuluma ukuthi ama-dread angabibikho. Wakhishwa yini-ke uRasta? Yena yedwa kuwo wonke umkhumbi wawuphethe izigqila ezafika nabalobi balamabhayibheli. Lelo litusayo namhlanje, ama-colonizers. Ngeke uzikhulume ngama-colonizers because you're scared. You're scared ukuthi uzobe seyayicontradicta ngoba usuwasapothe kakhulu, usuwaziwa njengomshumayeli omkhulu osapotha ama-colonizers ney'ncwadi zawo. Usiyesaba manje ukuthi hey no, sengizophinde ngiyi-contradicte more than I did before. You're still contradicting yourself, brother. Enigma wethu, enigma. Mhlawumbe ungiphendule kwenye podcast ngikunikeza iy'namba zami namanje kunikezile. Angifuni nje ukucolonizwa, angifuni nje ukuqamba amanga. Uma kuneqiniso nisitshele labantu ababebulalwa amakholwa nithini ngabo. So angeze ukucolonizwa njani. Khonza nowade uNkulunkulu wababulali. Bebulala iy'dalwa zikamdala zingenacala, behlisa into zabo. Angifuni-ke mina nginqaba nesiZulu
mhlambi liba difficult ukuthi uwenqaba uthi wena abalayo ngingomunye owalayo ukuba colonized by you and namabhuku wafundayo bobasi bakho abangama colonizers. Yeah, ifault yakho ke ukuthi ukhonze uJesu ngoba uthi naye wayizokhonza. Ifault yakho ke ukuthi umukele iTrinity ngoba uthi yena ubaba mkhulu kunami. It's nobody's fault but yours. Akusiyo ngisho ifault yeBhayibheli. It's your own fault mfowethu. Mina ngeke ngithi wena uzwile. Ngithi hamba uyofunda iBhayibheli lakho. Umuntu owathi akhonze uJesu uPawulu ethi khonzani manje Nkosi uJesu Kristu. Wathi odelela igama kaJesu kumele ashaywe kakhulu. Engathi ungahambi, go back and read your scriptures. Wabona ukuthi angcole kanjani, akukhohlakale kanjani, anamanga kanjani ngabaphansi nomdali. Angekho ongakhuluma nomdali kuleli nako labaphansi. Ngeke ukuthi usuwazi wena angcole ngelabaphansi kunabaphansi. Awukazi lutho. Nothing at all. Even ama MDEs abafa bake bavuka bangcono kunawe. Ulwazi lwabaphansi. You know nothing at all mfowethu. Uma kuwe kuJesu kuphela wenza lokho. So uJesu wakho wayiqamba amanga umethi Simon Petro. Wena usuyidwala ngokwakhe ibandla egameni lakho. Okubophe emhlabeni ube kuboshwe nasezulwini. I don't understand ukuthi ulifunda kanjani. Yingakho ngithi ngeke ngithi uzwile kodwa ngithi phindele emuva uyolifunda bese uyaqonda this time. Zoba much better ngoba usuthola umuntu okuphisa ngalakutshela ukuthi incwadi ingcolile. Ngayishisa entabeni lesizwe. Ngibonga komdali. Yeah. Njoba nami sengivala nayivala konke lokho bengikhuluma la bengilalela ijumayeli yakhe kwa uEknim lapho Eknima on Gogo Sikhotheni, King Swati, the name Eknima and visions. Anyway, ngithe kulokho ake ngimphendule ngoba ulokho echukuluza isukela amadluzi wethu uyasidina lokho akazi ngisho naye ngebenediction nangecanonization ukuthi bonke oMatthew, oLuka, oMarko, oPaula bacanonizwa before bacanonize kwenziwa ibenediction bese bacanonize. Thina senza intambululo bese siyakhuphula. Sengisho abenguni. The Angonis from Southern Sudan in Nubia. Lokho kwantshontsha inkolo yabo yantshontshwana yilama colonizers namhlanje sohamba nabo. Wena wazi lutho ukuthi benzani ngeKemet namaNubians. Ingakho ngithi kuwe ngeke ngithi uzwile hamba uyofunda khuphula amasokisi. Ngiyabonga uStella sikamdali noma bengenayo iright ukuthi ngikuphendule kanje ngokwasezweni ngitshela ama right ne right kaJesu. Umtshele kuJesu ukuthi okakumede kandaba ukuphikisile waze wathi hamba ufuna negama lika Yoshua ukuthi ubani wathi uJesu. Umtshela ukuthi ngiyaliphika futhi naleyo gama lakhe lokuthi uJesu indodana kaMaria noJoseph. Ngiyaphika futhi ukuthi yazalwa ngokomoya. Ngiyaphika futhi ukuthi yafa esiphambanweni. Mawuphinde nje umbone uthi abhale phansi akutshela ukuthi wazalwa ngokomoya na ubani igama lakhe wafa yini esiphambanweni. Uyithangilwe nawe kodwa ukuyikhethela ukuthi yaphuma colonization noma awuphumi. It's up to you. Ibe kuqala nesithele uye ngephango lakho uzikhethela usebekile okakumede. Yeah, ngiyabonga kinonke oyidala sikamdali. Lokhu ngikwenze ngimlalele ngistophe la ngikhuluma khona bengistopha lalela amazwi wakhe bese ngiyaphendula. Like ngiphendula yena direct. Angiphendula umuntu ngiphendula yena direct uEknima ngecolonization embambile.
nangumlungu wakhe lona oUjesu ngokuba isithombe lesi lokuthiwa esomlungu adreama ngaso isithombe sendodana kaRodrigo Borgia owaba uPope wamaRoma wesithupha, the 6th Pope yamaRoma. Indodana yakhe lena kwakuthiwa uCaesar Borgia. Isithombe somlungu lesi akusisona isithombe seJuda. Uphethe uphupha uCaesar Borgia. iBorgia family yayaziwa ngecorruption, yaye idlisa abantu poison bafe. Egcineni wa-honorishwa uCaesar Borgia ngokuthi ayenziwe uPope wamaRoma. Wayeganiwe futhi lo muntu, yingakho futhi enendodana. Kwakuyifamily nje ecorrupt kabi kabi. Ngiyadabuka umfowethu ekunima namhlanje uma esephupha ingane yezikhohlakali ezinjengoCaesar Borgia elokhu esitshela ukuthi uJesu. Funda abanye ukuthi bathini, uJesu wayemnyama. Usala kahle mfowethu, lo dumo kuyobona kaMdali kuphela kulinda kulapha phansi. Umsawu inkosi uphezi kwaba isisabayo kulinda kulapha phansi. Ngiyabonga kini nonke idala zikaMdali. Ngibonga futhi nakuwe kakhulukazi mfowethu Nima. Ake ngilungisela kancane. uRodrigo Sengifaka kona ngamanje. Borgia owaba uPope wa-honorishwa ukuthi abe uPope. Indodana yakhe uCaesar Borgia wa-honorishwa ukuthi afakwe ithombeni bese kuthiwa unguJesu. Nalena enye ngithe wanikelwa uyise uJesu kwenye indawo uthe wazinikela. Akusu 1+1, I'm sorry. U1 - 1 kwenza u0. Ngiyaphinda. U1 - 1 kwenza u0. Anyway, angizukustopha. Nawe futhi angithi stopha lokwakho. Kodwa ngithe ake ngikuphendule kanye nje ngoba ngizoyilalelisa abaningi, ngizoyifaka ku-YouTube, ngizokhuluma ngayo kuma-summit. Iyosibhala incwadi e-right, not incwadi yama-colonizers, because even today awukazi usho lutho ngama-colonizers. Ney'dala zikaMdali ezabulawa obasi bakho ama-colonizers. Nanokuthi ayisishintshelana amagama, asinike amagama wesilungu engavumi isingeli, sibhale amagama wethu wesintu. Anyway, sakuvuma nathi lokho ngoba sasincenga ukungena ey'kolweni. Anyway, mfowethu kuku ngiyabonga mntana baba. Umsango siphezu kwaba yisabayo kulina kulapha phansi. Mayelana nendaba yabantu abacebile, yazi ngajabula kanjani ukutshela uPope ngaleli bank lakhe, Vatican Bank, umcebo lo. Akumtshela uPope ukuthi uPope uyosihogwini ngalo mcebo wakhe weVatican Bank, nangokuthi waqamba amanga ngabaphansi nomdala babebulala idala zikaMdali bephoqa ukuthi kumukele iChristianity. Uyabona uma ngenza lokho uyobe usebenzile. Umbuze futhi uFrancis uthi washonaphi uEmmanuel Orlando. Sengiyacina. Ngiyabonga.